Hayi uma ngaxoxela indaba Ungathwalisa uma ngaxoxela indaba ungathwalisa nje khanda wethu ishile indaba yaseDubai. Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni abushengi Dumelang sanibingelela futhi sanamukela kwezinto zenzeka sithemba ukuthi nonke niyaphila niphile nje samukhulu kuyo ocinezela subscribe secode namo ucinezele kuzibo uqala uthola ama video ngabe so post siyabonga yay izinto zenzeka ngumaskandi ziyenzeka uyazi ukuthi bungelela bani bungelela uye phela abantu nje buyasileyo ukhathaza nomkhathazi kodwa ke nathi wasuka lama devana lawa okay bafuna sibuyele futhi sibheke ezinye freshisa pe kwizinto zenzeka la esiyiphethe nje asiqala lapha. Futhi vele isimo esikuso njengamanje isimo sobhubhane asivumeli ukuthi kuhlanganwe ikakhulukazi uhlanganwe inombolo engaphezulu kuka100 makungathi noma kungaphandle bese kuba ukuthi akuvumeli futhi uhlangane nabantu abangaphezulu kuka50 mangabe kuyindawo evalekile engaphakathi. Futhi manje into eyenzekayo awubekho ama-gig futhi abekho abantu abakwazi ukuperforma since vele kuukuthi abantu ngeke bevuma ukuthi kuperformele abantu abambalwa ngalokho imicimbi besiyancipha ningasaperformwa isikhathi esiningi. Futhi la ngempela ke umjaheni ubese wavula amehlo kwabathize la khuluma khona ngadaba yokuthi abantu abagome uthi umjaheni abagome futhi umculo oqala nqa kumaskande ukuthi kukhulunywe indaba yokugoma nokugqugquzela ukuthi agonywe ngalendlela la yakhuluma ngayo kodwa ngendlela umjaheni agqugquzela ngayo useveza nelinye side futhi elobuhle bokuthi kugonywe yize nokhuze naye kodwa agqugquzela ngendlela yakhe ke nagqugquzela ngayo kodwa ake sizwe umjaheni ogqugquzela wathini la unagqugquzela khona ngomhla ka26 kuwona lapha ngempela uAugust lapha la khona kanjena ekhasini lakhe ubhale ukuthi indlela yalibanga ulaka indlela yemicimbi ngathi nomthelela omubi kakhulu kulesimo abaculi badinwe bonke bathelwe ngezibonkolo okuyinhlamba kuyasiphumela nje ungqongqosho wezempilo uyibeke yacaca uthi uma kungaphela lonyaka sekugome abantu abawu30 million for iCovid na kanjani siyabuyela ezinkundleni zemidlalo nakuma festival lana eMzansi silinganiselwa ezigidini ezingama50 nesishiyagalolunye 59 million kepha kusagome abalinganiselwa ezigidini eziyishumi kuphela ningalokhu nithi hawu engani namba umjaheni bayaya kwamanye amazwe futhi kulawo mazwe imicimbi ivumelekile nasezinkundleni zemidlalo kuyayiwa kulawo amazwe cha phela sikadli nala okungafanele khona asigolozi ukujova kusezandleni zenu ke ukuthi niyafuna yini igeja libuyele ensimini nibuyele kuma festival nakuma stadiums ukuze ipoto lizoya eziko niyeke izinhlamba lezi nampa nomgodi bethi angizi endu kanjani ya ubhale kanjalo lapha ngempela umjaheni wasethi angiyili babhemu nami bengithi anginiphe isu nje mahala ha ya kuthi umjaheni lapha ngempela uqhuzela ukuthi abantu abaye beyogoma ngendlela yakhe nayabhala ngayo kodwa mawuthi yalalela lapha ngathi senomntalabo phakathi kodwa umjaheni vela nabevezile ukuthi yena njengendlela kungayo useDubai ngoba evezile nethombe lapha ngempela ese the Dubai Mall la khona njengamanje ngokubhala kwakhe post yakhe uzobhala #njengokhulubuse #mjaheni shelembe #zamuntu entertainment okuyinkampani yakhe leyo ke RSA to Dubai la khona abhala kanjalo khona ethi use Dubai ngendlela ngayo abhala ngayo futhi kahle lana umjaheni umfowashela embe ugquzela kakhulu abantu ukuthi behambe beyogoma ngoba kahle ukugoma kwabantu kusho ukuthi izwe lizovuleka njengoba esho ingqongqoshe wezempilo ukuthi u30 million wabantu bengagoma nangempela kanjani uzovuleka kodwa kusagoma abayi10 million ngendlela kungayo ke njengoba bebeka la mjaheni ngempela okwamanje ukuthi sathi ugomela bona nawe ke ake uyibhekele into lena uzothi njani ngabe umjaheni ngempela lana ubona ulaka kubantu ngoba phela nangathi ukhuluma ngenhlamba ethizeni ephuma kubaculi madoda akusho uvo lwakho nawe usho ukuthi usugomile noma uzogoma ngoba kumele livule izogcina khonke ake ubeke nawe uvo lwakho ngayo le ndaba yokugoma bese dlulile udaba lesibili udaba lesibili siliphethe njengamanje siphethe igcokamilisha siyalazi sonke ukuthi kahle umuntu weyidomo ngaphandle kuba umuntu weyidomo nje umuntu wama trends mawazi trend ke wazigcokamilisha njengoba igcokamilisha layo lathina kuqala ngengoma le yokuqukula la khona abantu besha khona ama video bequbulana khona ingoma le kwakungekabobo umfana wepiki kanye naligcokamilisha nemfeze emnyama laba behlangana khona bengondaba zokabasha kwatrend impela nje ukuqubulana kwabantu lapho ke ngesikhathi igcokamilisha lithe akutrend ukuqubulana kwabantu noma abantu abaqubulane kube nje babebona kulona vile igcokamilisha liqukula udali lapha ngempela futhi ke namanje futhi igcokamilisha libuye nanye futhi trend engathi izongena futhi kakhulu kubantu ngoba iphethe isintu ngqo lesi sasemzansi lesi
saKwaZulu. Ake uyibhekeke la ngempela igcomelelisha lenzani. La igcomelelisha lifaka nje ivideo yayo lase lisho lento le elisho lapha ngempela lihlangene no Dr. Khedlelezi la likhulume khona indaba ka 20,000. Ngoba khona into esuke zenzeka sokungabangcono nje yabo. Hayi ngoba kusuke mhlawumbe ukuthi izicabela sisizwana. Yezwa lapha kuthiwa ukuthi khona insizwa eyakhipha uzakwethu uMaskandi. Singasimaskandi sezwana nje futhi siyavelela futhi singafela. Ngithi ngalo 20,000 wami umfowethu akabuye etendeni. Azutshwala lokho. Sininga ngoba manje yonke ngoba soMaskandi wakhona silahla. Kodwa ke manje libuye ngemunye ngoshonike mawushalalela kahle ayikhona le mali ayibizayo. Kodwa ke ake sibuke na ivideo yakhe lana ngempela igcomelelisha edlala lo mdlalo lona ke uthi abantu abathumela ama video abo nabo makuthi bawashaya enduneni induna yayo ngempela laphana enombolweni yayo ibhaliwe lapha it is 072 580 6544 la ngempela athi khona ke uthumela khona ivideo yakho nawe wenza ukucishe kufane. Ya ake ubheke la ngempela ukuthi igcomelelisha lenza kanjani la na ivideo yakhe la ifakile. Ayishabaphe. Ashadina German. Cha. Athi hayi manga xoxelinda Inungathwalisa. manga xoxelinda Inungathwalisa. nje khanda wethu ishile indaba yaseDubai. Shila sakwethu. Hayi kusekwethu thana water. Cha. Hayi angikahle mani ngithi ngalo 2011 691 52 6106 ngithi upopapeni ngiyamqhelisa manje engezweni akayiyele iyamshalazela nalokho kufana nekiwi lokho kufana nophawu lekiwi kwalisho kulesinye somo Shila German. ngeke ugcala uzemdletsheni. Ya yona le video bese labhala ne caption igcomelelisha lapho ngempela la ibhala caption yalo libhale kanjena ke caption yalo lathi lona umdlalo wensizwa uma uyinsizwa futhi ulijongo uzothanda umdlalo ngoba ukhuphula isiko lethu thina amabhungu esasishela intombi khupha ngomntu ivideo wakho lapha jongo ehostela uthumele kule nombolo yenduna 072 580 6544 ngikukhuphule nawe ishilo into bese Dubai #ushuningamaskandi la ngempela khona hayi licula khona ingoma emnandi igcomelelisha lapha engaziwa ndawo uthi ishilo into bese Dubai ngempela lapha bese ekhuphuka ngendlela yakhona nje kanjalo futhi bese banomntu lapho asazi ukuthi abantu bazosha ama video kanjani kodwa sonke sikade ngempela kubona ukuthi abantu bazoba beshaya ama video okuthiwa igcomelelisha ngempela abawashaye bese sikade ukuthi ubone ukuthi yini le abazoyisho bona njengoba igcomelelisha lizowa lapha lapha ngempela uBig Zulu mawukuthi angiphosisi ngopapeni wakombiza ngoBig Zulu bese futhi ngaphezulu wasegadla lapha ngempela kuyena lapha uquality mfokabiyela wathi gede ngezweni. Okay bafethu ake ushuvo lokho ngale video egcomelelisha kanye ne trend yakhe nje lena ikhandayo njengamanje bese kuba ukuthi nje ushiya ukuthi unobona kanjani ngale trend anocabangani ngayo inhle imbi izanani bese kuba ukuthi wena ushuvo lakho thina nawe sidibane ngokuzayo.